Hebrews 12, verse 11 to 14. Hebrews 12, verse 11 to 14. Uti. No discipline seems pleasant at the time but painful. Later on, however, it produces the harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. 12. Therefore, strengthen your feeble arms and weak knees. 13. Make level paths for your knees so that they may not be disabled but rather healed. 14. Make every effort to live in peace with all the men and to be holy. Without holiness, no one would see the Lord. Amen. So this verse means that Hebrews 12. Sicela ku-11 bazalwane. Amen. Isihloko sakhona sithi ukubekezela ezinhluphekweni. Ukulaya konke okwamanje kungathi akusikho okwentokozo. Kepha kungokosizi. Kodwa ngasemuva uyabathelela isithelo esihle sokulunga labo abahlakahliswe yikho. Imbiza right bazalwane. Abahlakahliswe, yeah. 12. Isihloko sakhona sithi qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. 12. Ngakho-ke qinisani izandla ezibuthakathaka namadolo axegayo. 13. Nenzele izinyawo zenu izindlela eziqondileyo ukuba okuqugayo kungaphinyazeki, kepha kunalokho kuphulukiswe. 14. Zakelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa ongenakho angeyibone inkosi. 15. 14. this verse means that while God's discipline is painful and difficult in the moment, it is a loving form of spiritual training. Lama verse ayachaza futhi ukuthi Nkosi eliphila impilo zethu ngepeace kanye holy, because without holiness no one will be able to see. Amen. Siyabonga baba. Siyabonga baba. In everything that we do, everything that we anticipate, Father God, still Baba sinikele ishami nomoya kubekezela umoya kusimukosi ukuthula ngosiyami. Let us be humble ngosiyamokosi and be patient ngosiyamokosi, because it's not like peer pressure ngosiyami always kicks in, Father God. Bese Baba thina sesisi we despair ngoba ngosiyami sibona ngani ngosiyamokosi thina we are not achieving this on Let's all similar to the patients and schooling and was sending our country. Putting was similar to the inflation is everything. Their lives was all there. Very not encourage ukuthi asibekezele ukuze Nkosi yamakhosi sizokhona ukuthi sifinyelele Nkosi yami uku-achievele Nkosi yamakhosi whatever Nkosi yami that Baba wena you are going to bless us with.
In the mighty name of Jesus, I pray. Amen. In the mighty name of Jesus, we thank you, Lord. Baba utuwe nobatanda kuyabayala siyalile nkosi yami manje kuseni siyabonga baba siyabonga twana silungisise namhlanje siyabonga ngegama likaJesu Baba siyabonga.